Iphinde iqhubeke indaba yethu la ade kunombuzo okuthi angabe uyini uthisha? Nansi-ke impendulo yakhona. Uthisha-ke kuthiwa umuntu ofundisayo, kakhulukazi ezikoleni kwa-basic education. La sikhuluma ngama-primary school nama-high schools. Kunama-principles-ke education imithetho ebekelwe ukuthi kahle kahle umuntu okumele abe uthisha lapha esikoleni, umuntu okumele afundise kumele kube umuntu onjani. Kuthiwa laphana kumele kube uthisha okufundele, o-qualified, okusho ukuthi mhlampe uney'cucu ey'thile ay'fundele ngokuba uthisha kwakhe. Aphinde futhi arejiste laphana kwa-SACE, laphana isitifiketi lesana esigunyaza ini, i-profession kathisha, ukuthi ngempela lo thisha lona ufundile wagogoda, njengamanje usekulungele ukuthi abe seklasini nimqashe. Kuthiwa-ke uma uthisha-ke engenaso lesi sitifiketi sakasesi elapha futhi esikoleni efundiswa, kusho ukuthi usendaweni engafanele. Okusho ukuthi okwakhe phela ukuthi-ke ahlakaniphe, ayikhuphule, afunde laphana ko-UNISA, lapha ko-online, ukuze abe ne-qualification. Kuthiwa-ke futhi uthisha-ke kumele phela abe ne-knowledge ye-subject ayifundisayo. Asazi phela isifundo lesi asitrainelwe. Njengoba elaphana esikoleni ade efunda, ubemeja ngey'fundo ey'thile. Okusho ukuthi kumele phela awazi phela azazi ngazo zonke indlela yokuyifundisa. Uma uthisha engasazi isifundo akasifundisayo, leso sifundo leso angeke size sifundiseke ngendlela. Kwase kuthiwa othisha kumele beyazi phela i-curriculum yethu njengoba injalo yalezo y'fundo abayifundisayo, u-CAPS, idokhumenti le, ipholisi lena ebekele ukuthi i-subject ethile ifundiswa nini, ifundiswa isikhathi esingakanani, izofundiswa kanjani, iphele nini. Iphinde futhi i-assesswe nini mase sikhuluma ngama-test nama-exam akhona. Othisha kumele bakwazi lokho, phinde bekulandelele ukuze be-avoide ini, ukulokhuza ukudlulela kwesinye isikhathi, angabe isifundo sesiphelile, uthole ukuthi usedlulele, useqile, useqhubeka ngakusasa. Kuthiwa othisha phela futhi kumele baplane amalesini before beyowafundisa esikoleni. Bawafundise laphana phela ey'nganeni, befundise iy'ngane. Akayiplani ilesini. Ngesikhathi usuyiplana ilesini kukwenza ukuthi leso sifundo usi-understand. Njengoba usi-understanda leso sifundo, ila phela ozokwazi khona nokuletha ini, ama-resources okusifundisa ukuthi uzosifundisa kanjani. Uma ungasiplananga isifundo, uyohlala ucomplaina phambi kwey'ngane ukuthi ama-resources awekho. Okusho ukuthi uyohlezi ukhuluma inganekwane ngaso sonke isikhathi. Uma sikhuluma ngama-resources, sisuke sikhuluma ngezinto ey'visual ezinjengey'thombe, ey'njengamavidiyo, ama-object, lezi zinto, ama-props, lezi zinto ey'phathekayo, iy'bonelo nje njengamadasta, iy'tulo, ukwazi ukukhomba ukuze ingane ikubone. Kumele phela othisha-ke kuthiwe futhi kumele bezazi zonke phela-ke iy'ndlela zokufundisa ney'ndlelasu zakhona, ama-teaching approaches nama-teaching methods. Lokho kukwenza ukuthi uthisha engagcini ekube uyena iy'ngane ey'lalela uthisha ngaso sonke isikhathi. Kukwenza ukuthi lokho kubandakanye ney'ngane ngobani? Ama-teaching approaches njengoba emaningi kangaka ehlukene iy'ndlela zokufundisa, kukwenza ukuthi ney'ngane nje zikujabulele ukufunda phinde futhi i-invite. Kuthiwa uthisha kumele azazi-ke iy'ndlela zokufundisa ukuze ingane phela izogcina ikwazi ini, uku-achieve lokhu esuke ikufundiswa, ama-lesson outcomes. Kwathiwa kothisha phela kumele phela bebe nomdlandla-ke nelukuluku-ke phela lokwenza umsebenzi wabo. Yebo-ke khona-ke kusuqashiwe-ke mhlampe-ke kwesinye isikhathi-ke hhayi bekungekho emzeni wakho wokuthi ube uthisha-ke, kodwa phela manje-ke sasusowenza lo msebenzi. Kwathiwa-ke futhi othisha kumele benzeni, balethe ushintsho ey'nganeni nje nasemphakathini uqobo. Bazoluletha kanjani ushintsho na othisha emphakathini nasey'nganeni? Ukuthi balethe ama-motivation nje, be-motivate iy'ngane mhlampe engenalo ithemba, zikwazi ukuba nethemba lokuthi nazo ngelinye ilanga zibe yizinto. Bephinde futhi bekwazi phela nokubheka nomphakathi abahleli kuwona, bekwazi ukuthi phela nabo bewumotivate ngey'ndlela nathize. Kuyenzeka ukuthi emphakathini ethile uthole ukuthi abathandi ukufunda, mhlawumpe othisha-ke bengaba nendlela yokuthi ku-invite-eke laba bantu begcine iy'ngane zifunda, ziyeke ukudropha out, yeke ukufika late, yabo. Kumele nje kube lo shintsho ukuthi hhayi, laphana kunothisha laphana. Injalo indaba kathisha.